Ungijwayela kabi kahle kahle wena. Uzongibonisa nabantu. Indaba indaba unomshayeli umkhulu okhuluma Angimshayi kodwa manje ngiyenza entrust. manje indaba ufuna umkhulu phambi kwethu. Uyambona ukwenza kanje noma ufuna imali uyifuna kanjena ke ngenkani ngize ngimnikele ngibona. My sister yehlisa umoya ngeke ube wrong udla imali kaMkhulu uthanda nokuphatha ummese ehlala etafuleni mhlawumbe nommese amatafula manje ngone ngingafuni kunokushaya nomkhulu. Mbuzi. Uyakushaya nombona umshaya. Mkhulu ubani oshaya umonye? Usengibulele ngenduku. Usekubulele ngenduku? Hawu ngenduku. My sister ehlisa umoya. Siyalungisa sini. Yazini. Buyisa imali kaMkhulu. Uzotshela bona laba bekunika. Buyisa imali kaMkhulu. Indaba yakho ngikuhlangana nawe yazi. Hayi lento esikhulumayo ayikho. Angihlangani nawe. Buyisa imali kaMkhulu. Bambeni angixhaphaza lona. Ukhombisa ngisho phambi kwenu ukuthi ungenze nje usengibulele ngenduku. Ubatshele yezo. Ngisho makhelwane sebekhathele lokhu bemkhulu. Ubatshele yezo. Bazokubhebhisa labantu laba ngikhathele wangitshela ukuthi angihlula mina lento avusa induku yakhe lelele lento engavuki lento efile. Uphethe tengekho. Manje ngeke ivuswe induku ikona ilala ngoba tengekho. ikona ilala ngoba uyangithethisa uyathetha ufuna wayigcina nini mkhulu lempahla? Awe emandulo ngayigcina nini? Wayigcina emandulo mkhulu? Emandulo. Iba kuphi inkinga nje manje kwaso umsisi? Inkinga noma ngithi phela ke sithi shwi ekamelweni. Hayi uma ngenyawo uthi hayi angekho simeni namhlanje ngithi mina esikhathi esingaka mfethu hlezi nje ungenalo ithuba lami nje ukuthi enjoy yayibona lona. Manje mkhulu asihlebe ngisho 1 nyana akaze wayithola nje. Ngisho mfana ngithi ngifa ngenhliziyo sencishe ngicabanga nokuyihenga into kodwa mashaya isandla ufuna iphake ufuna imali yakho. Ufuna njalo futhi nami nginesihe ngivele ngibheke ngithi mhlawumbe uzongibalekela ngempathe. Yayibona lona. Hello sanibona uNjabulo lo King. Phethe inkabe yami la usomnyama madoda. Bafowethu sivakashela ubaba la usibizile. Ubaba usibhalelile wasitshena udaba lakhe baba ke thina asivele nje sisuke sichazela ababukeli ukuthi utheni uwena sike sifisa ukuthi nje ubhale usikhulumele yonke into because manje singaze siphambuke thina cela nje ukuthi usibingelele uzazise bese uyasho ukuthi yini osibizele yona namhlanje. Sanibona bafowethu. Ngani zami ngibonga kakhulu ukuthola lithuba. Hlezi ngilifisa. Ngoba mkhezi mina. Awu wakithi futhi madoda. Hawu. So, inenkinga lapho kunomuntu osimame engithandana naye. So ngendlela engibuka ngayo akusakhombisa ukuthi ngempela siyathandana. Kodwa hayi basiphaketheni yonke into ayidingayo ngiyenza njengoba esho. Manje angiboni mehluse sekuneminyaka nje sibambisene. Manje ngithi hayi bengicela ningibizele yena ningitholele yena sikwazi ukubonisana ukuthi ayibuye le mali ngoba ngilobola into engayindawo. Ulobole ngisho ukulobola. Ngiyalobola njengoba lokho ngikhiphele imali engaka. Oh ya. Kufanele nokuthi ngiyalobola kuyena. Kuba nokukhipha le mali nje kodwa manje mehluka awukho. Ngiyayiwashela, ngiyayinela. Phela nje kudingeka imali. Imali ifunakala iphume. Inyanga ingaphelile kuze ngithole lo mpeshini waqhama phakathi nensuku nje esikhaleni. Lo muntu esikhuluma ngaye mhlambe baba umuntu ongakanani umuntu mhlambe ongangawe mhlambe umuntu omncane. Hayi umuntu usamncane mfethu. Hayi siyaluza udaba ngihambe ngedwa njengoba ngishilo baba ungaze usisaba isigora sami lesi ngisiphethe leceleni. Yebo. Thina ke la kwaVumani Films siziphethe sizimele futhi asithathe ihlangothi senze into yethu asibukeli kubantu so njengamanje bafo mfethu uyamuzwa ukuthi uthini. So ngiyacela mfethu ukuthi nje kube khona ozokusho bafo nje usike sikhohlwe nje indaba ukuthi njalo imina uMenvia kube khona ozokusho nje mfethu akuliwa namuntu la kuyaxoxwa yabo. So mkhulu ngibuze umthola kanjani lo sesilongo ukuthi wena usasemncane kwena? Mfethu lo sisi mfethu ahlangana nesithawa yabo. Shothi ayokwenza igrosa nami ngiyiwokhela nje ngize ngishayele iwindow shopping yebo etolo esithawa ngifuna ukubona iphi igiye engayithola. Asayibamba sabona sasaxoxa naye kamnandi hayi yonke into yahlangana. So nami ngamemukela bona hayi akamncane ngaleyo ndlela mncane yena kodwa hayi ngaleyo ndlela. Umthola nje usisilow vele umama ohlana akasekho noma ukhona. Wayengasasekho mama njengoba namanje izingane hayi zikude nami njengoba ngihlayela ngedwa ekhaya yabona. Ngizwakala baba. So
sahlangana lapho ke asithintane ngocingo ngimdirector ayafika hlalela monti lo sisi yabo yabo yonke into ngimenzela ne-grand hayi u-grand shem u-grand hayi wena lokhu mkhulu ukwenza ngoba umthanda usisi lo noma wenzela ube khona umuntu ohlalisana naye mhlawumbe ingoba ngimthanda ngoba nokuhlanganisa into engihlanganisile ngokufuna ukuyovela kube yabo noma efuna into ngenzela ukuthi akungabe khona bese ethi ngoba ngingamniki lutho ngikwazi ukumbhekela manje inkinga iqala kuphi inkinga mkhulu ngoba manje simele simthola usisi iba kuphi inkinga nje manje kwathiwa usisi inkinga noma ngithi phela ke sithi shwi ekamelweni hayi uma ngenyawo uthi hayi angekho esimeni namhlanje ngithi mina esikhathi esingaka mfethu hlezi nje ungenalo ithuba lami nje ukuthi enjoy yayibona lona manje mkhulu asihlebe ngisho 1 nyana akaze wayithola nje ngisho mfana ngithi ngifa ngenhliziyo sencishe ngicabanga nokuyihenga into kodwa masha isandla ufuna iphake ufuna imali yakho ufuna njalo futhi nami nginesihe ngivele ngibheke ngithi mhlawumbe uzongibalekela ngimbhadele yayibona lona ngiyazwa ngithi nami ngiyayincengela yabo ngoba phela vele isimo sinje manje wena mkhulu mobuka phansi kwakho nayo usisi lo wena umthanda usisi nayo uyakuthanda mobuka uyangithanda kwakakhombisa ukuthi hayi uyabona kunalokho noma mina engingaboni ngoba phela abantu abasebasha uyayibona lona mina ngenza ukuthi ngoba ngimthanda nenze ukuthi noma khelwana ngathi umethe thawu udlala ngomuntu ngoba ingane samncane nami ngenze nje into eclean njengoba esami ngikhambise ngendlela yakhe kodwa mkhulu nina noyithuni saqala kwakumnandi noma uqala ukubona manje sokulethi ukuthi vele usudlekile noma kwenzeka kanjani ngiqala ngikubona nje ngoba kuqhubeka isikhathi ukuthi hayi akukho ukuthi nje ke sibe ndawonye njengabantu abathandana njengomayo ngani njengoba sahlukana ngokuthi washona ngoba bekwenzeka yonke into hayi 100 nami ngeneliseke naye neliseka yonke into siyenza manje lona hayi Muhafu kahle mkhulu mobuka wena uyakuyuza noma ukwenza njani engathi impela ukuthi kuyalapho dayi engathi uyangiyuza okay mkhulu senze kanje ngoba sizomlanda kusisi namhlanje abe khona la yini ufisa sikusize ngayo ufisa ukuthi usisi ekhokhe imali yakho or ufisa ukuthi sikusize thina akunikeze inkonzo noma ufuna kube kanjani hayi sengibona ukuthi ngcono akubuye imali yami ngoba nayo inkonzo ushuthi ngabe kade unefiso ngabe kade kwenzeka hayi akubuye imali yami back sengifuna ukubuya imali yami sekulimaze kakhulu hayi sekulimaze kakhulu shothi khona la sutha khona ngazi ukuthi angingedwa manje mkhulu ukuze sibe neshow ukuthi masisi mafika lana imali yakho siyakwazi ukuyitrace siyithola uye umnikeze kanjani imali ukuthi mhlawumbe umnikeza kuba ucash or kuba kanjani vele ngoba umuntu omdala kanje ngimsendele i-wallet eCapitec la ngifundisa khona ukuthi nali bank engakwazi ukusave khona imali mangabe ukuthi ngishodile ngikwazi ukuthi kunemali eyinqolobane ehlezi imali nayo mefika ngihambe ngomkhiphela khona ulimala nje lo Capitec mkhulu nalo engakwazi njengoba ngingafundile mfana kithi uthi ubaba lento siyenzeke isikhathi esingakanani nje ubhizi ukhiphana nemali akafiki aninzi lutho uyabona nje hayi inyanga mhlambe kuyalaye mhlambe edlule zo8 manje inyanga mengihlanganisa ngibala noma ngingasazi kahle ukuthi yephi inyanga kodwa is around lapho hayi mkhulu ngoba khona thina namhlanje abantu bevumana ifilm into esizoyenza mkhulu sizokutholela imali yakho sizomlanda my sister akhulume naye ukuthi yini before akunikeze imali yakho kumele abe nempendulo kumele uyithola ayikho imibuzo ufuna umbuza yona ngiyafuna ukuthi ngimbuze ukuthi ngempela kuze kufike lana usukaphi ngoba ngabe kangizi lana kuba yonke into uyenza ngendlela esasibonisane ngayo eqaleni umbuze nje ukuthi bedlala bezibonile isilima noma bekwenze njani yebo ngathokoza ngingambona ke ngichazela ukuthi asekusekonakele kuphi okay mkhulu makafika la ngeke umsabe ngeke ayikho mhlawumbe tata umsabe ushintsha inkulumo cha ayingeke ngimesabe ngoba silwe sobe sibonisana nami ngithatha ngolaka kuphela kubuye inkomo zami back okay mkhulu sizomlanda uma sister namhlanje basifikile ukhulume naye usho inkinga yakho ukuthi kahle yini ufuna ukuthi ayenze my sister ukuze nilungise inkinga ngoba thazizanga la uzoxabanisa mara soyenzani sizolungisa inkinga ngiyabonga kakhulu mfowethu uma ngabe ngasingahlangana nje akhiphe ingonyo ukuthi ukwenziswa yini noma ubesafuna ukungibona ukuthi ngumuntu onjani angazi yena uzochaza kahle Jeff angilandele yena mfethu my sister sibone usiphethe so mkhulu inhliziyo yakhe injani ngempela ngoba kwenzeka kanjeni uphatheka kanjani awunazo mhlawumbe izifo sakumisela ngenhliziyo and stuff ngitshela ukuthi wesinye isikhathi inyanga imi kabi angitshela ukuthi
khona ingane ayikho right ngeke akwazi ukushiya ingane noma wakho semdala yabo manje ufunela abe khona nesikoleni ubunengane ezimbili khona efundayo lenenye isancane nje ayikaka esikoleni funela ayigeze ayihambise esikoleni ayiphelezele. Uyethini mkhulu wena uma kwenzeka acela imali uthi wena unayo kuyenzeka mhlawumbe akulwise noma kuba kanjani ngoba phela naye uyakuncintsha kube khona lawo magama kodwa uyangincintsha ngisho ngincintsha kuba nawo amagama uthi ubani usedla imali la ekhaya uyidla nobani ngoba uhlezi ungenankinga lana uhlala wedwa futhi uphuza iti awuphuzi ngishutshwala. Okay, ungezwa ngalana my sister. Ungasondela my sister ungasabi. Ish mkhulu nangu my sister usefikile ne. Ngibingelela my sister inkonzo emnyama lo menayo lana. Amakhuluma nobani? Masabona butama njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ukhuluma noMbali. Mbali. Nice name ne. So Mbali ngoba silana size ngevumani film angazi ukuthi mhlawumbe compatible ngama camera or kanjani. Anginayo inkinga. Singakhuluma. Umkhulu yamazi. Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani umkhulu? Mhlawumbe umkhulu wakho or kanjani? Cela nithi kusondelana nje kancane. Umkhulu mazi kanjani? Umkhulu bekuwumuntu engihlekisana naye. Umazi kanjani? Nahlekisana nje so isikhazi kanani uhlekisana? Nangu sesethi bekuwumuntu. Bekuwumuntu bengihlekisana naye. Hayi ukuthi umuntu ohlekisana naye. Mkhulu uyizwa kanjani inkulumo ngoba sekhuluma ngathi manje sokuyinto edlulile lantweni utshela ukuthi sinqanda mathe sakho kumanje. Namanje Jamelo umqondo angikwazi lokho mina ngazi ukuthi umuntu wami efika kumina ngikhululekile into ayifunayo ngikhululeke njengomuntu wami ukuthi sekunomkhawulo. Ikona nje ngibona ukuthi hayi angizelana ke ntombi yabona step akusayisona lesi engangisazi. Besingakhuluma ngenindlela besingeke isidingo sokuthi ubabize lapha. Ungangifonela sikhulume efonini. Manje usuzongibukanisa nabantu. Uyanokwenza lokho ngoba mina ngenza ngikhuluma nawe kahle sibonisane kahle ube umuntu hayi uzoba khona musu khona hayi 5 minutes manje before wenze lokho my sister ngoba uthi umkhulu bokumuntu ohlekisana naye umkhulu uyazi wena nasendlukene na umkhulu uyazi ukuthi mhlambe anisahlekisana. Cha ngazi bengazi kodwa ngiyacabanga ukuthi izenzo uyayibona. Uyithathele inqumo ngaphandle kamkhulu usekwazi. Yeah sengi right namanje. Yabona ungenza isilimo awungangitsheli ngani sonke lesikhathi ngiqhubeka ngenza izinto lokho uzongikhwahla ufuna lokho ngikwenzela ngoba ngikhulile manje usuzongitshela phambi kwabantu ukuthi indaba yami bekumele ngenze njani manje ngisakuthanda phela ngisakuthanda nakhona ukwamthanda umkhulu kahle kahle umkhulu bengimthanda kodwa manje bengingamthandela ukuthi samsolala bengimthanda nje manje kulala ingenaphi kahle kahle bomele nilala ngeke yakubona nginganani mina ngimncane kabi mina sa fresh I'm still young and fresh umathandana owenzana umthanda njengomzalo noma kanjani phela mothi yena phela bengihaya ngemali benginika imali so bengengayithatha nemali yayizo ndaba mkhulu bengengayithatha nemali bengizoyithatha sakhuluma kahle osavumelana wathi hayi okay uzoba uma mncane wengane zami ngaze ngathi hayi ngizofonela izingane ekhulu manje wakushonga konke kusizaphi ukuthi uzofonela izingane do you even care about me my future or ucabangele yakhe future ikona ke ngangenza konke okudingayo ngoba ngenza ukuthi ukhululeke ungasho ukuthi izingane ngoba yini ayibona kanti wena ingane vele buzenzela izinto and futhi I'm proud ngalokho ukuthi ubuyingane usuzenzela namanje usazenzela but mina do you want to know about my happiness do you know eyami happiness mina ngiphatha kabi ingobo spend imali yami for nothing awungenzeli ngisho washing ngithi mina ongibuye ngithi ngibona ukuthi hey kodwa my sister indaba into ebuhlungu nje abohlungu manje ngcono kubuya imali yami back ngicinte engicabangayo ngibuyisela imali yami uyangikweleta ngeke usho ukuthi yini wena ungikweleta over mana my sister ngoba uthi amkweleta umkhulu akakunikeza 9000 ankosi anginikeza umkhulu imali benginika manje indaba uthi amkweleta bekunikelana umkhulu imali yena bengishelelana kahle kahle bekishela ngemali bengishela ngemali kahle kahle yini yakuthatha komkhulu kusule ekuqaleni uze umkhulu doba ngemali ucabanga ukuthi wena uzongayilandela uzoyilandela because uxekekile nawo nazo izinto ubani weza komunye password uyena weza kumina wathini umkhulu hawu sahlangana nje lapha kodwa savumelana kahle usho waze wangikhokhelela ngisho igrosa yami uyayibona nje yabo wangikhokhelela igrosa yami ngeke umkhulu bothenga igross umbothenga uthanda kanti ithini indaba yakho nami mkhulu ngasa understand bengimbhekela njengomuntu engithanda nayo naye benzela ukuthi ngoba manje uthi hey ushodi la manje besikhuluma kanje I'm not that cheap ukuthi usazo uzongithengele ngegrosa nje manje umkhulu xa ukuthengele igross angatsho noma ngangiphambela mina ngenqolo yami nginemali yami
nginayo yonke into yami ukuthi ngizothenga lezi zinto lezi. Kangithi ngikhombisa wena uthando. Ungikhombisa uthando ngokuthi uzongikhokhela igrosa. Hayi kahleni bo wayengiheha ngemali. Kaheheya nami. Awunabontanga. Ukhona ngijula naye. Manje umkhulu wenzani naye? Umkhulu angiheha ngemali. So umkhulu uzosebenza wena. Ngize ngebusiness. Umkhulu uyakwazi lokho? Angimazi. Umkhulu ithini indaba yakho ngoba phela nangu my sister la. Ngibuyisela imali yami. Angikweleti butami. Unkweleto kwangempela. Ngikweleta malini. Yabona is about 10,000 imali esengispendile. Nginika 1,000, nginika 500, nginika 800. Ufuna ukwenza ikhanda izingaphokubalele lezi nyanga futhi ingaba ngaphezulu. Hawe mangikweleti mina ona. Ayifuna lesi manje mase Funela ngokwe le mali lena. Izophuma kuba Mina ngithi mina mase unikezwa le mali usufaka nawo noma uyivenza yonke lento le endodeni yakho ke le enye ukuthi ngoba uthi unento. naye benginika. Kahle my sister wenzani empilweni before usiqhubene? Yini ubhizinani? njengami ukuthi Ubhizinani empilweni? Isingalutho. Usebenza umkhulu nje. Angisebenzi mkhulu. Uyazi umkhulu omele adle nawe unabazukulu omele banaye ngale mali. Awu nakho nje uyadla nje kuyimanje ukutshelela ukuthi uthengene izolo. Upha malini umkhulu ngenyanga? Le mali anginike yona mina izolo nginika 500 rand ngahamba izolo ngayomthengela. Ngipho 800 izolo ngamnikezela bengazi ukuthi usazoqhubeka akakutshela ukuthi ulandela yimina amaphilisi oshukela ne-BP zonke lezi zinto kodwa ingane zakhe khona. Iyangidida lento le cause manje ukufika kwakho la nobaba nihlukene kodwa manje zolo lokho ade kunikeza imali nihlukane nini? Echazela nje butami ukuthi mina uthi izolo uyangikhahla not izolo izolo lokho unginike u500 rand ngithola uma yenginika u500 rand ngenza njani ngamthengela ibili boco lezicele lapha efridgeini abamcabangeli but mina as much as ngimuse impela ngiphika kodwa ngiyamcabangela ukuthi na akwazi ukuvula ifridge akazondli kwayena uyaphuza bangeke ngimele mina into ephuzayo mina ekumele ngiyitshele ngiqhubhe ukuthi samsogeza ingafuni ukugeza kumele igezwe yimina isuke bakukhuluma hayi umdala naye My sister ngoba umkhulu uright ekhanda noma ke ngoba umkhulu uright ekhanda noma akazi ngilale ngaphezulu ngizophula yini mina ngisona futhi angiphuze emhlangene ngiphuza ubhiya ngiphuze isimino sami ngihlala phansi angibhemi ngiyasonta mina ngenze njani ke mina ke awuphuza ubhemi uyasonta ufunani umuntu ophuzayo obhemayo wafuna nama ungiheya ngemali ngenze njani ngiyaza ngithole mina ngiyaza ngibalekelelani ke pho ngabe uyasondela ngoba ayikho into oshoti ngayo manje wena my sister mina bengimthanda njengomkhulu hayi njenge boyfriend lover umkhulu usundela kangana sihlobene uma nihlobananga nje ahlobene manje why pho menza nje umkhulu ngisho noma kuthiwa simile kanje alivuki mfethu uzoyenza njani wazama ukudivorce ngimlandela amaphilisi ashukela iBP yonke into ilandelwa yimina ingane zakhe ikhona kodwa simenzeli lutho my sister awubona uthatha advantage kodwa umkhulu kweleti awubona uthatha advantage umkhulu kweleti kodwa wathatha advantage umuntu omdala angimkweleti ngiyakuzwa mkwethu why uthatha advantage I'm not taking advantage ukube kuthiwa khona advantage ngithatha ngaba mhlawumbe ngimlandela amaphilisi okay so wena umkhulu urentela usulandela amaphilisi shothi ngiqashela lokho ukuthi ngibonini umkhulu ayezwa le ndaba uthi usesuthini wo yabona ifundisa ungijikela esini njengotshwala ke mina mina ngikwazi lokho mina ngazi ukuthi umuntu wami mina angikwazi ukuthi ngihamba njengoba noma njengoba esuke ngithi mina ngabe efuna into ngazi ukuthi ngenzela umuntu wami atoni manje awuthi ngithathiwe lokho ngiyobheka lento ayifunayo uthi futhi mkhulu alivuki ngabe iqiniso lokho fana ngithi akona ukuthi ungakhuluma leyo into phakathi wena kusona isikhathi ukuthi engathi ungangibiza la ngibekela ama camera la manje ufuna angithi yabona manje ukuthi now exposile now use expose manje wena batshani ngani wena ukuthi yini inkinga yakho nayo why manje usubhekisa yonke into akwazi ukusho ngani wena hayi wena ubungasho nawo hawa kumele kuzokusho mina awazwasa wiqili wena uyiqili udla amandla ami wenza nje angikweleti kodwa pana ayithi imali ngizekhokha ukwamthanda umkhulu makazi wamthanda hayi akaze ngithande ngendlela asho ngayo nenza ngayo right ngabe imini bengingaboni belixhoshwa libhekile manje uma uphuma nje endlini uyodla imali kaMkhulu kuthini kuwe kuthini awunawo mkhulu umkhulu amadayishona na mina so wena ubona ukuthi uthatha ithuba lelo uhlukumeza abanye umkhulu sekuyimina manje uyena ungishelile ungiheya ngemali ezwa nje ngakhuluma nawe grand aba wangikhokhela igrosa nami ngabona ukuthi hawu shuthi phela kodwa intombazane bengacabanga ngeke nangamnyaka sesi mina ngina 33 mkhulu nangamnyaka na 68 yo so wena South Africa this thing is very terrible why my sister musukukhamba mina
umkhulu mdala umnephi nebipolar. Ukhamba mina. Ngoba umkhulu kahle kahle naye uyixoki. Usibhalele umkhulu ujikijiki izolo ukupha imali futhi uyaqhubeka ukupha imali ngoba simtshela umkhulu akeke ukupha imali size sifike la so. Uthi angihambe ngamenzela igross. Cha ngiyayinqengela phela ukuthi salwa mhlawumbe. Angithi uyambona usaqhubeka uyangikhokhela. Kodwa mkhulu kuyenzeka mhlawumbe apheka agcina lalile kwakho noma ugcina ngokupheka nje akushiye kanjalo. Ugcina ngokupheka nje mhlawumbe uthole ngihlalele kusofa lapha ngize ngilale ngiyavuka hayi kubusela umnyango akasasekho yena. Iqiniso. Mekwenzekile phekile ngoba ngiyahlala kusofa ngihlayela ngedwa vele ngibukele iTV ngize ngilale ukuthi mina hawu umuntu ukhona ukuthi ngiyabheka kitchen ha yakho umuntu ubuyisela umnyango. Angithi wena waxosha izingane wathi abafuzukulu abafuni abahambi basiphazamisa manje sekuyimina futhi manje useyinkingi kahle wena kwenzakalani ngempilo yakho nawe kuyaphithizela nje la kuwena nawe kusiphithiphithi la kahle kwenzakalani ungichazela Ngathi ngize ngiyalala nawe bengilele nawe ngize ngilale phe wakho hankala unganyakazi wona isidumbu. Uyavuka yini Khulu umqiniso liyavuka noma alivuki. Khona likhathele linesikhathi salo. Ukwayizama imbiza mkhulu. Ngisazama udokotela. Kuhluleka ngisho ngimchatha ngiubeka lapha phezulu imeyili ngithi akagobe la ngimchatha. Hayi inyanga sengike ngathi kuyihamba impela. Kodwa mkhulu uyabona ukuthi kahlahle ngathi wena odlala ngathi uthi imbiza yenza njani? Esengizamile kahle kodwa mayise ivuka ngithi mengithi ngiyamncede awusondele sibone ukuthi ihamba kanjani intombi. Abesethe hayi awume kancane kuze kufike ubuthongo kumina ngilali. Ulalela imile mkhulu. Ngilalelisa lisanyakaza. Ngilali. Isihlungu singaza. Liyela ngakhona ibuye jika endleleni 2 minutes. Kodwa my sister kube yade livuke la mkhulu bozomnikeza inkonzo. Ubezoyithola. Akalungisa inkinga yakhe. Mkhulu yezwe inkinga uthi kuphi? Inkinga kahle kahle akukhona ukuthi usudla imali yakho. Inkinga nawe unendaba zakho. Ilapha kumina. Usuyalivuma iqiniso. Kunzima. Ngiyamthanda inkinga yami mfethu. Ngicela yena ngiphelezele sambe ke sibone odokotela. Uphelezele ba? Aguliswa ngiyeka naleya ndoda. Aguliswa ngayimina. Manje wena mkhulu awucabangi nje isikhathi ukuthi my sister uma angekho nawe ukhona lo mfana lo maybe obusy naye. Angani khona lokho ngifuna ukuthi abe seduze kwami ngoba uyambhuqa lapha njengoba behlisa. Yacabanga mina la indaba ibala. Indaba ibala. Na indaba meli bekhona la. Ila. Manje nayi inkinga ke la ekhona. Kodwa khona mkhulu ubukhethile uyabona kodwa. Bengizoyikhipha impela ngenankinga. Kodwa ngikukweleti. Lokho ngifuna ukwazi sakhuluma ngisazobona umzobe lapha uthi ayikho imbiza engcono ningakwazi ungihlanganisa. Kodwa mkhulu ngoba wena unenkinga yenduku my sister uyafuna ukunikeza inkonzo inkinga induku. So mkhulu indaba sakurefer induku ilunga induku yakho bese uyaqhubeka no my sister. Ubona kanjani lapha? Ngiyafisa ngathi impela singaqhubeka ngoba ukhuluma kahle uyabeka amaphotha ukuthi akumina ngeke ngisakhalele leza inkomo uma ngabe ungahlitheka la. Asengayikhipha ezinye izimani lezi. Kodwa my sister masengenza kanje sinikeza umkhulu induku ngoba khona ubhuti esimazi oshayo umvusa nkunzi umbhedo uyajika impela. So mesingayilungisa induku kamkhulu uzoqhubeka uhlala nomkhulu unciphisa ukudla imali yakhe. Ngikuthembisa lokho. Umthembisa kuphi? Akukho engikuthembisa kona. Umkhulu kahle kahle ukhala ngenkinga yokuthi uyakhokha kodwa akanikwe inkonzo. Sizoyilungisa ke induku kamkhulu ucela ukuthi nawe ulungise indaba okunikeza umkhulu inkonzo. Nami anginankinga kodwa ngikuthembisa. Wayezwa umkhulu onkulumo leyo. Noma kanye. Ayinankinga ngizothi ngithini. Noma kabili Kodwa ngikuthembisa. Kodwa ngoba uthi umkhulu bosomiyekile wena indaba vele ungavele kumkhulu sibale ngoba uthi umkhulu imali ukusendela ngoKapitec owavuliswa wena wakwenzelani lokho? Hawu umfake entweni ngimfundisa. Ingane zakhe phela ziyaganga nazo zamtshontshela imali mayifihla. So manje ngihlezi ngikhuza musu ukufaka imali esokisini ngoba uyazuka. Ukade efake esokisini. Hawu umkhulu. Musu ukufaka imali. Ngenzela ukuthi ngizonyakaza ngabe ngithinte so. Kodwa uyaphuza. Ethi mase seqedile ngingike empedeni zihambe zimkhwathe ingane mayibona imali zihambi. Gone yimi soxabana nami sokube ngazuthi mina oyidlila imali yakhe. Kwathi akayidingi ingakhayiqosha athi ayihambe zahamba. Mase sehleli ke manje uthi uyixoshana umkhulu maxosha ingane. Usamphazamisa. Kodwa umphazamisa entweni angayitholi.
entweni angayitholi. Nangu umbuzo. Mkhulu, kodwa uyabona ukuthi uma isister ukufaka entweni ukuthi akuyekise ukufaka imali esokisini ayivalele Capitec. Iwona nginalo Mina ngibanga nayo inkinga yey'ngane ngoba hayi umqondo nawo uyawusebenzisa umqondo iwona ngigxila ngakuyena. Manje emese jump ukuthi manje nami nakho ngisenginaleyo nkinga. Phela kumele Ngabe uyakhuluma nje ukuthi kumele sibe nengane. Hawu. Kanjani nomuntu engavuki? ngiyafisa. Uzobe nengane kanjani nomuntu engavuki? Manje kuthi zonke isikhathi Ingane yethu isemaphupheni. Ingane yethu isemaphupheni. kodwa Ayikho yona. kodwa since waqala ukuthanda nomkhulu leke lavuka nje ngilila ngwabona ukuthi lini. Hlula ngisho noma ngithi ngamphelezela ngochama. Wena unamahloni emphakathini bazothini? Ba Emphakathini bazothini bakubona ubhizi hlinela umadala ulala nomadala. abantu bazohlezi bekhuluma uma usazoba nendaba nabantu uthi bathini uzoba nenkinga. Wena indaba nemali. Mina ungangibuzi lo mbuzo ukuthi nginendaba nemali mina ngikuphendulile i-quotation yakho leyo bukade uyibuza ngihlangana nokunye mina. Kodwa yena akahamba yoyilungisa. Kodwa sesi ungibanga amahloni. Umuntu ongangawa phela iminyaka omkhulu wayiphinda kathathu. Uthena 30 bani? Na 33. 33 mkhulu nani ngaye? Ngino 68. 68 33. Shutha bomkhulu kwaba bana 33 ungakabi khona emhlabeni. Ngamtshena. Wathi umkhulu akanandaba. Asimuhlakana ndaba nami ngathi anginayo inkinga yakhe. Kana ngibona intombi. It's just a number. So my sister into engiyibona la mase sibe ne solution because ngathi uthatha advantage kumkhulu. So into emele yenze sida silungisa induka kamkhulu sikhona nathi ilungu induka kamkhulu siyibona into eniyaqhubeka or else khatha off ubuyisa imali kamkhulu. Kodwa ngikweledi mina umkhulu. Umkhulu uthene wamfundisa uCapitec imali yakusendela uCapitec so ama transaction akhona. So into into esizoyenza soyisa small courts so claim le mali kamkhulu ngoba phela hle umkhulu yamkweleta. Umkhulu mhlawumbe uneBipolar ukwakubona lokho. Bawe leBipolar mina nomkhulu. Umkhulu uneBipolar. Angazi phela kwakhe lokho hleze ngidandisa amaphilisi amaningi lapha naza gcwala pastor ka Mr Price manje angazi nami uthi awani. Awumbuzi. Mina kodwa mangiyolanda amaphilisi lapha ngisuke ngilanda kahle ngakho gcwala pastor ka Mr Price. Ngize ngiphatha ukerabhe kwakawulwethi ngifihle ngawo ngenza ukuthi abantu bengaboni kube ngathi uphumuke wenza gross. Kanti akukho gross bengiyenza bengiyolanda amaphilisi. Akayilandeni ngani namaphilisi. Wayethumela mina ngimlandela amaphilisi. Akukude lapha ngizothatha umuntu angithatha ihopha lana uyazi. Ngangikuphi mina shibashaye ngekhathi zakhe njengoba namanje sabhizo sashibashaya ka30 ahlale phansi 30 ingane. So umkhulu uspenda malini kuwe nje ngenyanga imali aspendayo kuwe? Ngathi imali 1.5 ngathi imali. Mkhulu antu uhola malini mkhulu? Ngihola u2400. Kulo 2.4 umniyeza 1.5 wena. Ngisazokuno usana 500 noma 600. Kusala no 600. Manje my system wothatha 1.5 umkhulu cathi umkhulu uzophila ngani ngolo 500. Wona lo 1.5 uyabuya nje athi ngimthengele. Oh uphinde umthengele kuwo. Uyamphathela noma uyamdlela? Ngiyamphathela. I-proof ukuthi uyamphathela ngicela uyibone imali ukuthi ikhona njengamanje ebank lakho. Ungijwayela kabi kahle wena. Uzongibonisa nabantu. Indaba indaba unomshaya nomkhulu akhuluma. Angimshayi kodwa manje ngiyenza manje indaba ufuna umkhulu phambi kwethu. Uyambona ukwenza kanje noma ufuna imali uyifuna kanjena ke ngenkani ngise ngimnikele ngibona. My sister yehlisa umoya ngeke ube wrong udla imali kamkhulu uthanda nokuphatha ummese ehlala etafuleni mhlawumbe nommese amatafula manje ngikona ngingafuni unokushaya nomkhulu. Mbuzi Uyakushaya noma wena umshaya. Mkhulu ubani oshaya umonye? Usengibulele ngenduku. Usekubulele ngenduku? Hawu ngenduku. My sister ehlisa umoya. Ngibona thina nje ngizakunini. yazini Buyisa imali kamkhulu. uzotshela bona laba bekunika Buyisa imali kamkhulu. indaba yakho mina ngihlangana nawe yazi Hayi lento esikhulumayo ayikho. angihlangani nawe Buyisa imali kamkhulu. Bambeni angixhaphaza lona. Ukhombisa ngisho phambi kwenu ukuthi ungenzeni usengibulele ngenduku. ubatshele yezo Ngisho makhelwane sebekhathele lokhu bemkhulu. ubatshele yezo bazokubhebhisa labantu Ehlula wena ehlula. Ngikhathele wangitshela ukuthi angihlula mina lento avusa induku yakhe lelele lento engavuki lento efile uphethe tengekho manje ngeke ivuswe induku ikona ilala ngoba tengekho ikona ilala ngoba uyangithethisa uyathetha ufuna Wayigcina nini mkhulu lempahla? awu emandulo ngayigcina nini Wayigcina emandulo mkhulu. emandulo akalungise lento yakhe phethe aphume kumina sazozoimbalisa la ebatweni ufuna abantu bethini awuthembekile nomesi ulala la eduze ungazuthi into ozoyiqoba ngoba Uyaphatha nomese. obekela ukuthi leli tafula lapha ngoba sekamelweni nawu meso uzaphefumula ngolaka Kanti umkhulu unayo imshwalense. akunamshwalense nguthathaphi ngithenga imbuzi ekhaya ngazothi mase ngishonile ekhaya imbuzi nginazo ngiyohamba ngekhaya Manje mabulala ngingathole lutho. kodwa
yindaba ufuna umkhulu. Anganami uyenqaba. Ngeke sathola lutho. Ngeke Ukuhlanisa nabataya akasale sebajoyina ahambe nabo. Abantu nje thumisha ngabe naye ngabe ngimfakile kumshwalense. Ngeke ngingcono ngithenga imbuzi ekhaya izona engazuthi oh bese ngishonile nasi imbuzi. Kuye kuthini nje kuwe mkhulu usozibona ngempela ebhenki ku-empty imali yakho uyazi usiphelela. iBP inyuka imela Inyusoba. inyuswa yilo mama uthuza imali uwe sushayiwe ibhoqi imali lokhu ufuna imali 1500 Kodwa my sister uyazibona wena mawuphuza wena ukubona konke lokho ungathi ngiphuza awukuboni konke lokho wena mawuphuza ngemfula ishiphu kabi iniphu i12 rand uphuza amangaki ukuze uqonde wena ube right Mkhulu manje ngisho usushaya iniphu phela iniphu avisebenza mkhulu lapha. akusiyiniphi uzamela umkhulu istawodi nawe sasa. yabale genge lephuza igavini ayigezi yes hayi mina ngigeza ngempela ngidlali Manje usushukela Yes. umoya hey mkhulu. yabona nje iBP ngizoqabula lapho mina awungathi ngixupha no Colgate obiza kabi Nakho umkhulu udla ne-apple uthengela wena. Yebo. yabona ngithi usangifundisa nokudla ama-fruit ngize ngithi mina kodwa kefana noba nemfula ifruit Umkhulu uwumuntu ohealthy kodwa uyabona ukuthi umuntu ohealthy. akayiyeke yonke lento yakhe iyona lento yenza ukuthi ingavuki angani wathetha uthi niphu isminof Imini iyani? 65 rand Kodwa nawe my sister uyazama ukudla likamkhulu Mzimshaya, ukuthi alivuse yedwa nje. Hayi ngeke. Alivuse. Uyadlalisa kodwa likamkhulu. Uyazibona ukuthi uyi-gold digger kodwa. dalela nawe ungangijwayeli Manje vele usho wamkhulu ushaya nami. Khuleka my sister washaya ukhuleke. yes ungangijwayeli mina nawe yes ungangijwayeli ungenze njena-ke Ungangijwayeli. hayi My sister kahle ngihla ngomlambisi uyi-gold digger noma uyini? Uyi-gold ngihla digger noma ngomlambisi mina uyini? ngiphendule Ngoba uyazazi ngoba uyini. uhlangani Udlala ngomadala, udlala phela ngomadala. ngisho ukuthiwa Ufula wontanga baba. Ufula wontanga baba. ngiphume embhedeni Mkhulu kodwa basithinta basishabe ukuba ngangazi ukuba Mkhulu buwo mkhulu. ikhanda liphela Indaba ngasibe umkhulu singa. akukho ngisho Si-useless asisebenzisa. Awundaba mkhulu angwazi. mkhulu. uzoyenza njani kumele sithi isandla mengithi ngiyampotoza Kodwa my sister indaba ungani umkhulu into yakhe ayifunayo nje. Uhlukana nokukhuluma. Kuba sikho lokho kuyamnikeza umkhulu. yabo lesi sibuke kahle bro akusona samakhehla yes sona nje samakhehla So ntanga bakho. sonta ngabami Manje sifunani kumkhulu. uyena umbuzo usiwasifunani wesilandelelani ngibona intombi ngane yami ngangibona mabhebi ngikubuka ukuthi hayi umi kahle hayi ungangifanele ngoba ungikhumbuza uma weyingane ngithi mina cha wayemi kanje wayeme kanje ngekhathi awungathi ungathi kuyi-iPhone usesizongise iPhone Bungamela yena nje mkhulu. hayi bengancane impela mhlawumbe bengalithola izinyanga ngingabhunga impela lese emaphufeni ingane ihlezi siphupha Ufuna nezinyalo umkhulu yezo. ungathi umuntu exosha ingane yes uyayixosha ufuna ukuba nengane nami uzoyixosha nayo ngisebenzisa la kanti ngeke ngiyixoshe ngeke ngiyixoshe Uyixosheleni lezi zakho? uganga nganayikhuza umuntu umuntu ayikhuza zivele ihambe zekhaya konini zibuye ngoba izokufuna uganga ngoba zazi ukuthi ngihlala ngaphi Uyizamela ugogo la ugogo uyabhayisa. ngithi ngizama nogogo ukuthi afike kukhona nawe ufike ubone ngathi nginekhaya mina ngangenzike njalo wangambona ugogo nje awusuke bhutami ngifuna ngibuke kahle wakambona ugogo nje Ma into ejola nomkhulu ibizwa ngani? Intombi kamkhulu ibizwa ngani? lalela no wena ugogo omncane No, ngoba ugogo wazowashona kodwa nawe ugogo wazi angisogogo mina ungijwayela kabi nje nawe yezwa uzongidilika nje uzongiqathazela nje la uzongidilika angijwayele nje mina kabi Savumelana wakambona wona. ugogo na 33 years old anginamzukulu wena nginengane wabona umfana na 68 unengane wena yebo unabazukulu bayachicima bagcwele igcine bangabafuna abaqoshayo yasiphazamisa lezi ngane Manje wena my sister mawuthi umuntu omdala nje awuvuka ukuthi nje mhlawumbe ubaba wakho lo noma umkhulu wakho. sangijwayela u-off sekuphele ngisho nenhlonipho u-off nje kumina usuphumile nokuphuma nje kumina kade vele ngikubonile Sengi-right Ukuthi, wena, hhayi, yes. khona indlela ofuna ungikhathululwa Yes. ngayo awuyivesi Ukuthi manje yabona Yes. sigcina ngasahlonipheki baba. Sengi-right wena. yontanga yethu bazothi amabheka abanye amabheka abanye mina Uyamuzwa mkhusi amabheka abanye. yes sengi-right wena akukho mali ozoyithola kumina yabo la hayi funa yabo la lo yambona lo mbonayo ngifuna ukutshena imeseji ukushela yabona lo mbonayo ufile kuwena uyangidida umuntu usufana nomuntu ongekho ungafaka kanjani kade ungiphethe ungiromansa kamnandi kanjena Usho kahle. ngize ngichama kodwa ingafuni ukuvuka imaka kodwa ngizwe ukuthi Manje mkhulu uchama umchamo nomchama into yakhona.
kokuvela ukuthi coco ngibona ukuthi mhlawumbe le juzani yana yakhona lenenza manje wena awubonza ubulala umkhulu awubonza ubulala umkhulu ayizama ukwenza sengaze umbulalaphi ngimelwe inhliziyo umbulalaphi khona la engangithi ngamthinta khona amabhulu ngithi ngamthinta ngamaseja kahle khona umuntu ulivalo ulivula ngithi ayiyaphika ngiyaphika endlebeni yabo ngithi uyavula ngithi ayivuki iwili ngithi ipili bekezela awufuni ukubekezela kunokuthi achame akuphumi ngisho nomchamo phuma amaxoxo athi coco alivuki coco awucabanga ukuthi romance eningi ingozi umuntu omdala kanje yena wayengilandelelana ngizobulala omkhulu yena wayengilandelelani kodwa mkhulu wabona ukuthi ngcono uvele uyiyeke lento ngoba kuyefana uma isister nakho uthi uyangiromance alivuki uvele uyiyeke indaba yenkonzo inhliziyo ayivumi ngiyayifela ngayo ukuba kuyakhuleka uma kuyakhuleka ngabe ngiyakhuleka ngithi ngisho noma usiyalunga ngekazalungi nami ileyo nto nami ngiphatha kabi ngekazalungi ngekozangimele kanti ngalunga ntombi kusho nje ngoba ngeke ngibe Kumele abantu abanjani ngane ngibe ngakwazi ibhala kumele abantu abanjani wena he's not my type kodwa imali yakhe itype yakho yes uyixoki kodwa uyazibona yambona ukuthi isigebengu he's not my type kodwa imali yakhe itype yami imali kuphela ujwayela nje naye ujwayela wena isigebengu uyifunani ingane encane wena uyifunani ingane encane ukuthi mina sakhumuzi ngangafuni ukudlala ngawe mina nangu ugogola kamakhelwana uyingane hayi yena uzomenza nayi intatavu mina uzongenzani mina wena uzongiphatha ntofo hayi ngikhumbuza umama wengane ayikho lento enizelelana nina nizele ukuzohleka la uzobukanisa nani lo uzobukanisa nabantu isikhathi udlamandla ami ngibabiza ngoba ngifuna usizo hayi alukho usizo okay nakho sobefikile uzothola usizo bazokusiza ngani bazoyiphusa into yakho bazoyiphusa into yakho nizomenza njani khulumani khona mhlawumbe khona uzohlangana nitshele khona ukuzohlangana impela bayangithembisa kodwa nje mina ngikuthembisi mina ngibona ukuthi lana samele lokho ubuyela la noma kuthiwa sesikusizile ngize lokho ngikhuleka ngithi xola inhliziyo yami vele ngcono uxole vele kuthiwa ikhishwa ngenye manje my sister wayibona into sikhathe very short and quick and fast and quick yabo senze kanje wena ubuyisela umkhulu imali yakhe oqhubeka uhlala nomkhulu odumnikeze ngiyawutshela lo nongcono kunami ukuthi ama ukuthi phela uthi angiyibuyisela imali yakhe angisebenzi angithi uzoyithola ngo100 njalo awumsebenzi ngani lo nothandana naye manje how ngoba umkhulu uyabona ukuthi uyasebenza vele uyasebenza ngithi vele uthi wena ufuna isijwebu ngoba uyamsebenza nalo hambulanda imali uzoyithola ngo100 njalo ngenyanga 100 rand mina nginika 1.5 anginayo imali ngenze njani unazo ingane kodwa nginazo zingaki sisi so imali engane ayikho enough hayi oba bengane abondli indaba uzihlupha umkhulu wangazi uyazibona ukuthi muhle kanjani ungibulele ngifolwe embiza ngifolwe embiza awumehlo ngabona asenze ideal kanjena if uthi uzonikeza umkhulu imali ngo100 rand senyusa siyiwe u300 sokwenzela ilisi incwadi imali yami noma yakho kamkhulu azange ngizodlala my sister azange ngizodlala yami noma yakho imali ngeke phela ngizwe ngawo phela wena kuba wena uzotshela ukuthi ngikho kanjani imali wathatha uzokhokha kanjani bongazi wekhokha uqhalela kakubi ngangijwaye kabi my hayi sama uhambe mawuzongitshela kanti uthi uzokhokha kanjani meli khokha imali kamkhulu uzoyithola ngo100 rand the end of discussion done uthini umkhulu lo ndaba le ngeke angivumi ayikhokhe ngo500 ngoba manje mina uzisheshe phele 1.5 usheshe ibuye yonke uzisheshe ibuye nami ngikwazi ukubhalansisa ngithenge imbuzi nezinkukhu seshilo umkhulu 500 ngoba umkhulu kahle kahle uthi umkhulu sokuphela 8 months ayikho into ezocaba mase sizokwenza namhlanje lokho uthanda ungathandi so yes small amaphepha small court akhona sizoclaima ku500 bayothatha emholweni wengane zakho yebo ukuze iphume imali kamkhulu siyayifuna namhlanje sihlukane inhloko nesikhandi njalo ngenyanga uyasala uma ikhokhanga sizobuya nje njengevumani film sizokuluyisa uzoyikhipha imali lokuzana o esose ama assets endlini mangayikhiphi ngeke ungayikhiphi imali kamkhulu umkhulu uthatha advantage umkhulu bemdala udlala ngami ngoba ngibona ngiyindathafu kodwa umkhulu azibona ukuthi uyixoki nami mkhulu wena usile bone lethi ngathatha ngoba nakumdala ucabanga ukuthi kumele bekuzwele mina udlala ngami ngoba ngikhehla wena kanti kwangahambi ngani kwahamba ngothwala bayahamba lapha wena uzobe usukhokhoba lapha endlini yami usuzoza ukungqongqozela lapho usufuna ikuncishishe futhi so masinto sokwenza ngeze u2 month trial 2 months trial ukuthi ukhokhe imali kamkhulu 2 months uprepare ukhokhe kwethu zakho after 2 months uyaqala uyabhadala
Bazocabanga. Ayikho into ozoyicabanga, it's a deal. Ngiyakutshela, ayibuzi. Mina ekupheleni kwenyanga Asiyena umadala uthi ujwala umadala uhlumeza asibone umadala sizosebenza la. Uzoyikhipha imali kamkhulu ngo500 singineza inyanga ezimbili before ikhokhe. Sazocabanga. Simnikeze mkhulu isikhathi sokucabanga noma siyenze 2 months mkhulu simnika wona. hayi mkhulu nayo 2 months. Ufuna senze kanjani mkhulu? Funakala ngenyanga nje akhipha u500 angisho ukuthi akhipha 1000 uma kufunela kubuye imali yami kube 1000 Asingazike sizama ukuthi siyamkhokhisa ngapha uyamncenga futhi ngoba ngiyakubona ngathi umthandile. hayi ngeke sengiphonse ithawula Abo phonse ithawula uzokhoba. bebe ngizo Delete number yakho manje ngiblock. ya into ezokwenza my sister sofuna ne-protection order ukuthi wena ungabonakali kamkhulu wabonakala kamkhulu icase. Ngiyakubhisa pho manje manje ublock. Ngiyakublock. hayi xola inhliziyo yami block Ngiyakublock. yami ngizothi abafike omakhelwane bangiblockele uma ngabe uthi uyangithinta ngoba uyayazi ngekhaya Unesho mkhulu ngeke umkhumbule my sister mahamba. Sengiblockile. Yabo? Sengiblockile. angiboni lutho Right. Unesho mkhulu ukuthi uma siyenza idini my sister ngeke umlandelele eceleni ngeke kuyisona. sengikhombisile sengishayela khona lokho ukuthi ngangikade ngibizeleni ngeke ngisasondela eduze kwakho yabona ngathi ngaphuma kanye nani nje ngiphuma Manje wena my sister uyisoli ngempela ukunika umkhulu ithuba lokuthi asithandane nawe. Hayibo emva kokwenza kodwa ukhona umuntu omaziyo wena ongafika umbizela amakhamera yezwa uzomceba kwamakhamera ukuthi kwenzakaleni mase expect ukuthi yonke into ngemomba behind doors uzobona vidavi kola vidavi la mase kuthiwa ngiyabuyelekela uzophinda uzongidlala futhi South Africa kunzima kakhulu hlezi wazi noma ukuthuka kuphi la ukhona akukho kwenzeka eminyameni ngeke kuvele ekhanyeni. Lento yenziwa my sister ibhlungu lento yenziwa umkhulu naye ukuthi adlale ngemali yakhe. I think maybe nokugula phakathi sebadala abantu ibipolar ngenzeka ukuthi thatha indawo. So my sister ideal soba nayo le deal sikutshela yona and sokuneza paperwork before uhambe uyisayine. Don't fool us because if you fool us sizobuya sizokuthola uyikhipha imali kamkhulu. Uyazi ukuthi imali uzoyikhokha sikuphoqe sakutshela uzoyikhokha imali. phela Umchazele uthi kanjani? Umchazele. Okay my sister ngendlela esebenza ngayo thina umkhulu simise smart claim ne-court uzokwazi uklema imali zakhe. If wena uqhubeka ungayikhokhi imali yamkho or skip a month usasa wakho uzovaleka uzoshisa ukondla ingane zakho. I-ID yakho izotrace noma kuthiwa uvulele iphi bank ayikho imali ozoyithola using a bank or staff. So lento uyaboza ukungimoshela amathuba ukuthi ukwazi ukondla ingane zakho imali asasa. bazwa isiqalekiso yezwa bazwa isiqalekiso ngiyakuzonda anginandaba wena ngiyakuzonda sekumele manje kusafarisha ingane zami ngenxa yakho manje ujampelani wena ngoba kufanele ngabe sisindawonye wathi wena sofa silahla wena ubungangifonela ungitshele kahle ukutshela baby nayo inkinga engibhekane nayo hayi lento ngenzela yona manje sifuna ngibuke umhlaba wonke ukuthi manje ngenza njani inkinga ifoni ifile akunayo ifoni ekhona ngibona ngihambelana nje ngisa yabona nje wathi ngingangeni kini nje angime emgaqweni lapha manje akho ngane ngizoyithumela ngime emgaqweni nezulu melina nginetha lapha nawe ungaphumi ubone kunyakaza ikhethini manje ngibona ukuthi asikho isidingo ukuthi ngizela kuwona kodwa bese ngeke isidingo sokuthi uzungilethelaani ikona ngibona ukuthi kulula kumina ke kungisizile ngoba nakho bafethu sebekwazile ukubonisa mhlawumbe umehluko uzoba khona. So kulento leyo my sister noma kuthiwa yini enzakalayo make sure you don't make a mistake because if you make a mistake uzoburuni life yakhe yabo. So buyisa imali kamkhulu ngendlela sitshele ngayo uzosana amaphepha buyisa imali kamkhulu siphume uphume kumkhulu ungamlandeleli umkhulu noma kuthiwa unakho ukulandela wakwamdamba before wamdamba wenza njani umkhulu oqala wahamba uyodaka imfula yakho abuyeza kumina wafika wambuka nje walala umkhulu wami ngizoyenza njani tutuza umkhulu tutuze ini indoda yakho ayitutuza mina ngeke hayi ngeke manje izothi indoda yakho ngempela uma izobona la namhlanje izothi indoda yakho babone ingane zakho embarrassed nje la ikhona kodwa vele phela imphumela into ezizenzela ba wena sisi yena wayesilandelelani isikete esifishane ayikhona into owayenza ngane yami ngeke kube sothi mabhebi selokhu ngikulandela mana mkhomo sikhonto qonda ukuthinga lo nkulumo akenza ngalutho ungangisukeli ngisho ngilele ngivuke ngihlale ngesicabanga ukuthi la akenza ngalutho manje mkhulu uyasoswa wakudlisa noma ngiyacabanga hayi kukhona kuba nikhona ngathi ungakudla ukuthi phokwe mina akakudla umkhulu anganisho ngifike ngilinde usapheka ngilale ngidle ngikuze ukuthi kumnandi ngithi ngikhothizele ibhodo ngize ngikhothuluze ibhodo wena mkhulu vele umuntu othandayo kulala noma kanjani angena umuntu okhonza ukulala nango 1 hit athakuso ukufika kobuthongo kodwa makufeni usheshulala
ngivele ngithothobala ungathi uyangimasaja. Uyalala ngoba isikhathi ulala ngo7 So makalala ngo7 mayefika nje empedeni uvedena athi ayineke abo banana la mina ayineke ethi mayise inikile la kumina ubanana semengiqa phansi ngimpotoze mangimthinta ngephela uyavuka noma akavuka phela ngiyashisela emzimbeni nami mangithinta nje ngekungaka kodwa alala konteso ngoba umkhulu uyalala into zakamkhulu zilele zonke sisi uzoyikhokha imali kaMkhulu siyaphuma kuwo nomkhulu shinto ezilele khokha imali kaMkhulu siphume umkhulu yakuzwa ya uzoyikhokha imali kaMkhulu mkhulu uye kulandela my sister kuyokusiza ukuthi Ngiyathembisa ukuthi cha angisondeli ngoba kuyokusiza ukuthi uphume sengiphumile ngoba bona lento yenzayo uzongigwanisa nabantu ikona wenza nje ungithatha ngidlalela ikhehla lakhe ngabungakanani afuthi ami ngiyashaya nje manje fuck nanso ke intimpe yakhe ke nemali ungikhiphisa kanjeni uke wakushaya before nomakazi ngiphelile ngingalotsholwe manje wena mkhulu kufikani ukuthi mhlawumbe awumvuleli ngani icase my sister lo mekushayana wena umshayana nomkhulu kodwa nawe ayi uyabona namehlo mase wakhipha kanjeni hey ngathi usezogada inkosi ibona ngivele ngibaleke ngithwalile ugibele phezulu awungazi mina yeza ngenwa kini awungazi angiyena nje mina wakini yezo malinke nje mina ungilokotha umthwele la ibona amadoda kuthiwa abuse abafazi iyona le ndaba ngicela uhambe naye hamba my sister hamba ngeke kuboleka bona udla imali zamakhehla mkhulu sengiqedile ngathi ningangilamulela ingane zakwethu ingiphatha kabi lento le kodwa mkhulu ikuphatha uyikhehle le health lidla ama-apple kwenza ukuphatha kanje ngifundisa yena lo Miss Manayza yabo manje zonke into ezimnandi uyenza kanti ungivala uthi la umbiza uMiss Manayza yabona mengimncoma ngenzela ukuthi phela yabona ngoba intsha ufuna umbize ngalamagama abateketisana ngawo ezikoleni yabo nami ngithi manje yena uyakubiza bani mkhulu ungibiza ngomkhulu uyagaga mina kubiza noma ngothi ngiyathi baby athi sometime umzothi baby noma ngimthinta emabhodi mengabe uthe washiye uyapheka lapha ngithi mengimshayisina ubona sithi nesandla ngithi mina ya ntombi indaba ngoba ngithi imama lakho ngithi awu phela umama noma ethi ngithi yabo ngiyamhlalisa mbona uthi akekho grandanyana yabo kodwa na since mkhulu sesikhulumile naye namhlanje washo ukuthi uzokwazi usayikhiphe le mali u500 ngenyanga uzizwe unjani nje namhlanje ngiyajabula ngoba uzoyikhipha lo mali kodwa bengisakhala ngayo uqobo lwakhe uyamthemba yena ukuthi uzoyikhipha igilika lemkhubo ngokuthi usineqiniso siyobona mase kwenzeka ukuthi uyakwenza yini uma engakwenzi ngithatha ezinye inqumo ukwazi ukuthi ibuye phela kusho ngondla indoda yakhe samoya yabo nengane zakhe ezimbili nengane zakhe lezi zangaphandle zavakashela ingane noma into nje ongakazi uyibona hayi uthi zihlezi nogogo ugogo wazo ugogo akahamba izona ayithumayo uza nje yena kodwa mkhulu mina futhi angizi before afike my sister wena indaba yelokhu uzalibona nje la indaba yenduku ukuthi ayivuke buyazi indaba yenduku noma uyazi uma my sister sekutshela ukuthi unenkinga yenduku bengiyazi kodwa phela bengashongo ngoba bengathi mhlawumbe mesesilele kahle eduze mhlawumbe ingavuka ngoba ivuka izovuka kanjani vele uyilalela impohlo yakho nami ngiyethemba ukuthi meseke ngibhuca mhlawumbe umehluko uzoba khona yayibona lona manje mejump amafence mayivuka amefikile abe nolaka izolala phansi manje amajidi uthini kuwena mohleli niphuza uyaxoxela ngemama isimo ukuthi endlini ihlazo lodwa ukuthi utshela mawathi ukuthi yazi domhlola phela uvuka nakho ngibulawa indlala Khulu ya mkhulu ngisuka kulomuntu wakho lapha kumshiye lapha ngaphandle hayi angazi ukuthi ngenza kanjani ungabusabuyela lapha shoka nje cha ngiyacela nje ukuthi ungabusabuyela lapha uyazama ukuthi qheluke yabona manje ukhulile manje yabona njengoba ukade uxoxa indaba ukuthi unanezimbuzi ufuyile ekhaya iyona umuntu engicabanga ukuthi kumele ufocus kuyona njengamanje uyeke indaba abantu abancane wonke umuntu omncane uzokwenza lento eyenziwe lo so ngiyakubona kabili yabo manje kusekunanezifo kunanoshukela uzokhuphukelwe oBP udlala ingane ezincane ungasho luphende mfowethu ayusengiqelazile lo mama hey cela ukuthi sivale sizokhuluma mkhulu indaba yakho ngizwile sokusiza kodwa mina ngifuna ukuthi awulekeleleni angisathanda ukuthi ugange kodwa sokusiza ngendaba yenduku sizobona ke nawe ukuthi wenza njani asengofuna into angayethu indatave ngangami ya ngokusiza lokho lokuthi hayi bafowethu siyabonga siyanithanda kakhulu mfowethu lo nimazi nimbone nje sonke isikhathi
Mfethu ngicela uvalelise bafowethu. Hey, sibonga babukeli wevumani ifilimu. So since sisebenzile namhlanje, indaba zanyanti segazi la ngaphandle. Good night.